udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu Inkosi. uNkulunkulu wethu muhle siyamdumisa kuba sikwazi ukuhlangana ngalendlela kulusuku lwanamhlanje. Sibonge bonke abakhona abafikile nabaqalayo ukufika. Siyambonga uNkulunkulu nabangajwayele ukuhlanganyela kanye nathi. Sezwe kuthiwa kunebranch yasePhumuleni khona. Siyabonga kakhulu, siyambona umfundisi udumo lonke sibusa uNkulunkulu. Ambingeleleke, bingelela abefundisi, abefundisikazi, omama befundisi, abaprofethi, bingelela obaba nomama, intombi nezinsizwa, umphathi wohlelo sishayela insimbi egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga, sibona-ke insizwa yale kude eMpumalanga ubaba uMbatha. Angazi umsebenzi yini kodwa siyajabula masimbona insizwa esuka kude eMpumalanga. Siyabonga kakhulu uShando kaNdaba Mthini. Ngifisa ukudlula-ke ezimemezelweni ezimbalwa bese siyaqhubeka-ke nenkonzo. Sibonge-ke umama uMseleko ukhona phakathi kwethu. Siyabonga. Namhlanje-ke bekufanele kube inkonzo yokushisa. Nanso-ke imvula futhi ngeke kusaba inkonzo yokushisa, kuzoba inkonzo. uNkulunkulu-ke uyasebenza ngendlela yakhe emfihlakalweni. Ngaphambi kokuba-ke ngisukume ngize la ngibhale ku-WhatsApp inkonzo nesihloko, ngizithole sengibhala ukuthi u-part 1. Angazi ukuthi ngibhalele lokho, kodwa sengiya-understanda manje ukuthi kusho ukuthi inkulumo ezokhulunywa la izophela. Inkonzo yokushisa iyophela ngaleli langa kuyoshiswa ngalo, mina ngingalazi. Kusho ukuthi-ke intshumayelo uhafu, kodwa nje ngike ngayibuka le nto ngokubhala u-part 1, angangawususa futhi ngawuyela. So kusho ukuthi inkonzo yokushisa le u-part 1, kodwa ngeke sishise imvula ina kanje, akukho kuzosha. uNkulunkulu uzobuya sipheke ilanga nosuku. Zona ngizokuthiwa seziningi impahla ezidinga ukushiswa, seziningi kakhulu. Sine-challenge-ke labazalwane esibhekene nayo. Nokho-ke ngimthemba uNkulunkulu, ngithi angimtshele ngoba nani niyakhuleka, sikhulekeni sonke. Nizwile, angithi akekho mangizwa, ngiyangizwa nona ngoba ngiphikisana nemvula manje. Sinama-challenges esinawo. Ukuxolisa kwabantu njengoba bexolisa bethi bagezele endaweni engafanele laphaya ekhaya lethu.
I-challenge leyo ukuthi asinazo iy'ndawo ezanele, ngoba kusho ukuthi uma zinganele izindawo ngeke ingene inkonzo kulamashawa awu-6 abesifazane nawu-3 abesilisa. So-ke i-challenge esibhekene nayo engifisa ukuxolisa kakhulu kulabo ababekhona ukuthi kube nale chaos eyenzeka ngenxa yokugeza. Nathi-ke njengabaholi bebandla kuyasithinta kakhulu. So-ke sisembidlamweni-ke emkhankasweni kakhulu emadolweni kuNkulunkulu ukuba siphe imali yokwenza amashawa. Sesiwa-identifyile amashawa awu-26 okufanele akhiwe la indawo, kodwa sinayo, kodwa-ke sizompintsha sibone amashawa awu-26 abesifazane kuphela, bese kuthi lawa akhona kufanele siwakhonvethe awu-9 siwakhonvethe abawesilisa, si-ede lodwa abe-10. Ngeke-ke kusafana. uNkulunkulu uma esipha imali futhi sobe siqhubeka, kodwa kwamanje kufanele sibone la mashawa awu-26 uJulayi inkonzo yomama ufika akhona. Sine-challenge ye-carport, njengoba ngephasika kwasekugcwele la nalala ngimi khona sekuhlezi abantu ngoba ispace isikhulu, ngihamba ngayoma lapha emnyango ngishumayela ngimikhona. Uphawu lolo lokuthi-ke ngomhla ka-10 June sivula lendlu kuyobe kugcwele ngendlela yokuthi baye bathini, bathi kuvalwe ngumuntu emnyango. Ngeshwa-ke kuzobe kungavaliwe ngumuntu emnyango la, ngoba kusho ukuthi kobe kunabantu abame ngaphandle. So kufanele kwakhiwe i-carport-ke la enkulu enga-accommodate-ke, angikwazi ukubala ibalo, mhlawumbe i-accommodate u-80 noma u-100, ukuze uma igcwala lendlu abantu bahlale ngale ngaphandle, kodwa banganethi nje walinetha nje noma bekwenzakalani, kube ne-carport. Bese kuthi-ke nabaye ema-toilet lini izulu baninganethi bahambe nje, kufuneka yodla kugcine phezu kwama-toilet. So i-challenge esibhekene nayo-ke, kodwa-ke ngiyamthemba uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uzosinikeza imali ukwenza lokho. So-ke i-carport kumele isikhona by the 10th of June. Amashawa abesekhona engakashayi uJulayi. Kusho ukuthi-ke engangikuthembisile izindlu zokukhonza zama-branch zizobe zime. Ngangithi ngizoqala ngoJulayi ngathi izindlu zama-branch. Sinama-branches awu-10. Akukho neyodwa i-branch enendlu yokukhonza. Abanye bakhonzela esikoleni, abanye bakhonzela emakhaya, abazalwana bavula iminyango yabo ukuthi kukhonzwe khona. Kufanele zakhiwe lezi zindlu, kodwa ngeke kusize ngoba manje kwakhiwe izindlu lizokhula ibandla, azokhula ama-branch. Umbuzo uthi bese belalaphi, bagezephi? So ukuthi kusemqoka-ke manje ukukhohlwa ama-branch isikhashanyana engasazi singakanani, sibone ukuthi amashawa ayalunga, ngoba uJulayi awujwayele ukuthi babe baningi abantu bazonela la ngokulala, kodwa kufanele lishaye iphasika elizayo izindlu zokulala sezinezezelwe ziningi, ngoba kwakugcwele la kungalaleki. Ngeke ulalise abantu abawu-350, kodwa-ke ngomsankulunkulu-ke kwancema. So i-challenge esibhekene nayo, siyakhuleka, siyamthemba uNkulunkulu kakhulu. Ngifisa ukudlula ngisho lezo zinto ngoba zisemqoka, abantu bangacabanga ukuthi sithule, ngoba njengoba ngimi la bazoyizwa lento ekhaya lezi balalele baduduzeke, nabe sebecabanga ukuthi ngeke beseza bona ngokuzayo. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ngephasika elizayo okuningi kuzobe sekwenzekile, ngoba yena uthe igolide nesiliva lingelaphi. Hhayi-ke asidluleke kulokho ebengikusho, sitheke inkonzo yokushisa, kodwa singezushisa kuzokwenzeka ngoba imvula iyana njengoba sizwa. Sizoya ezweni lenkosi, kusho ukuthi u-part 1 lo wenkonzo yokushisa, kodwa-ke asizushisa.
mhlawumbe-ke singakaqali ake sikhuleke ngicele ninikeze umama umlungu i-microphone akhulekele izwi egameni leNkosi Jesu. Sikwazi ukulalela bese siyenza. Siyabonga uNkulunkulu wethu uSimeni usimelele endaweni yakho usho njalo ohlabelelakho wathi simenyiwe sibonga ukuthi uma sesimenyiwe sabe sesiyenza ukuthi size ngoba baningi bebengamenya kodwa bengenzi. Siyabonga uNkulunkulu wethu okulindile mana nami umntwana wakho moya ngempilo yakho singelaleli yena kepha sizokwenza ukukhuluma ngomlomo wayo bangathathi indawo yakho-ke nabo lesi sikhathi umoya ongcwele usembathise impilo yakho uNkulunkulu wethu. Siyathanda ukulalela sifisa ukuzwa wena usebenze empilweni zethu usembathise amandla ukunqoba baba wethu konke okungasenza ukuthi singezwa nanobuthongo nanokho konke okungavimbi icebo lakho ukuthi kuphumelele njengamanje. Baba siyabonga wena sifisa ukulalela wena thatha indawo yakho egameni likaJesu waseNazaretha. Sembonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Sizoya bezwini lenkosi. Isihloko sale nkonzo sithi bamba ukusho kwakhe. Bamba ukusho kwakhe. Nami besingimangalisa lesi sihloko uma ngisinikwa kuyinkonzo yokushisa. Bamba ukusho kwakhe. Yazi uNkulunkulu uyazazi izinto. Khona into esengiyifundile kule minyaka ngihamba noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akakutsheli ukuthi uyaphi uma ekuthuma noma uma ehamba nawe akakutsheli ukuthi siyaphi. Hayi cha lokho sengikubone kaningi akasho. Uvela akutshele lento engangawe elingana wena. noJesu washo wathi kuningi enginganitshela kona kodwa ngeke nikubambe manje. So kunjalo nje uNkulunkulu uma enika isihloko ukuthi bamba ukusho kwakhe akasho ukuthi kuzokwenzakalani kodwa-ke bamba ukusho kwakhe. Kodwa sesiyabona ukuthi lesihloko uma usizwa siphelelene nenkonzo yokushisa kodwa kona wayazi ukuthi ayizubabili. Samuel wokuqala chapter 15 verse 3. Sofunda 1 Samuel chapter 15 verse 3. Sofunda nje ibese elilodwa. Ngiyabona sisaphenya sisavuka sengicishe ngaqala 1 Samuel chapter 15 verse 3. What a mighty God we serve. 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 What a mighty What a mighty God we serve. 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 Bamba ukusho kwakhe isihloko senkonzo uverse 3. Hamba manje unqobe amaleki uchithe impela konke anakho
ungahawukeli, kepha bulala besilisa nabesifazane nezingane nabancelayo nezinkabi nezimvu namakamela nezimbongolo. Amazwi lawa akhulunywa uNkulunkulu ethuma umprofethi wakhe uSamuel ukuba ahambe ayotshela inkosi uSawule ukuthi akahambe manje ayikusasa anqobe ama-Amaleki awathethe impela konke nakho angawahawukeli, kepha bulala besilisa nabesifazane nezingane nabancelayo nezinkabi nezimvu namakamela nezimbongolo. Uma ulalela lento ekhulunywa la, isitshela ukuthi lesi sizwe uNkulunkulu wayesiqede siqothula phansi kwezulu. Yonke into ekuthiwa banayo akufanele isinde, iy'nkabi, izimvu, amakamela nezimbongolo. Iyadabukisa lento ukuthi nezinto ezingenze lutho ngoba zingezama-Amaleki kufanele zibulawe. And uNkulunkulu-ke mayeseshilo kufanele ubambe ukusho kwakhe. Ake sibuze umbuzo, obani ama-Amaleki? Kungani kufanele aqothulwe aqedwe na? Ngoba kufanele sibuke ukuthi lesi sizwe sihlangana kanjani nathi singabazalwane. Obani ama-Amaleki? Kusemqoka ukubazi ukuze sizibuke ukuthi asinabo yini thina ubudlelwane nama-Amaleki. Ama-Amaleki-ke aqhamuka kwizibulo lika-Esawu okuthiwa u-Elifaz, izibulo lika-Esawu. U-Esawu-ke ngizokhumbula ukuthi uyiwele noJakobe. U-Esawu iwele laphuma kuqala ngesikhathi besesesiswini bamhlukumeza uSara waze wakhulela. Hayi uSara, ubani? uRibheka. uRibheka unkosikazi ka-Isaka kithi. Oh ya. Bamhlukumeza uRibheka kwaze kwafika la eyothandaza athi uNkulunkulu, kanti ngoneni kwenze njani nganey'ngane ezinqubusha eswini? Bathi uNkulunkulu, izizwe ezimbili lezi, esincane siyophatha esidala. Kusho ukuthi ophume kuqala uzophathwa uphume kamuva. uNkulunkulu-ke mayehlela izinto zakhe uyamangalisa ngokusukaze enkwenzayo. U-Esawu-ke waphuma kuqala, kwahamba kwafika la edayisa khona ngobuzibulo bakhe, engaboni yena ukuthi wenza okuhlelwe uNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu libuhlungu ngesinye isikhathi, ngoba ulahlekelwa izinto okufanele zingakulahlekeli ngokobuntu, ngoba kuyicebo lakhe ukuthi zikulahlekele. Wadayisa ngobuzibulo bakhe ngenxa yepleti lokudla so cheap ukudla. Njengoba abaningi abazalwane bahluleka ukuzila ukudla, bahluleka ukuyeka ukudla, bahlale noNkulunkulu. No-Esawu wacabanga ukuthi uzofa, wadayisa ngesidlo esisodwa ukuze aphile okwesikhashana, kodwa ubuzibulo bakhe sebudayisile. So-ke u-Esawu wazala amadodana. Inkosana ka-Esawu yebo u-Elifaz. So-ke u-Elifaz-ke njengenkosana kwaba nabanye amakhosi. U-Elifaz wagcina inkosi yalesi sizwe, namanye amakhosi alandelana kwaze kwazofika ku-Amaleki ewunumber 7. Amaleki-ke umzukulu owunumber 7 walaphaya ku-Esawu. Lokho kuyakuthola Genesis 36 verse 15 no-16. Yazi khona ababhalayo, kodwa futhi nakwaSapho sizokuthola. Lesi sizwe-ke sasakhe eningizimu neKhenani, endaweni okuthiwa yiNegev, south of Canaan. Lokhu uzokuthola kuNumeri 13 verse 29. Izimpi ezake zaliwa isizwe sama-Amaleki azikaze ziwine neyodwa. Why?
ngoba uJakobe no ubani Isaka ngesikhathi ebusisa amawele akhe wayicabanga ukuthi ubusisa uIsawu kanti ubusisa uJakobe. Mayesefika uIsawu efuna isibusiso wathola isiqalekiso ukuthi uyokhonza umfowabo. Uma edlubulunde ejokeni lomfowabo uyofa. So ke lento le yahamba yaze yazofika la kubazukulu. Abakaze bawine neyodini ibelwa beyisizwe sama-Amaleki. Umbuzo ukuthi babe yisizwe esinjani. Ngifuna niba-understand. Mawufunda uDeuteronomy 25 verse 17 no-18 kuthiwa lesi sizwe sasingamesabi uNkulunkulu. Sasingamesabi uNkulunkulu. uMose uprofethile ngoba uMose wayengumprofeti noma engangeni phansi kwabaprofeti. Uprofethile ngalesi sizwe. Wathi inkumbulo ka-Amaleki iyokwesulwa phansi kwezulu. Ingakho uNkulunkulu ethi kuSawuli, hamba manje, uverse 3 esufundile, unqobe u-Amaleki, uchithe impela konke nakho, ungamhawukeli, kepha bulala abesilisa nabesifazane nezingane nabancelayo, nezinkabi nezimvu namakamela nezimbongolo. uNkulunkulu ufuna ukugcwalisa into ayikhulume ngoMose ukuthi inkumbulo ka-Amaleki iyokwesulwa phansi kwezulu. Ngoba kunezinto uNkulunkulu aziplanile kodwa ezosebenzisa abantu ukuthi zenzeke. NjengoJesu Kristu inkosi yethu kwakufanele asifele, kwadingeka ukuthi kube uJudas Iscariot onikela ngoJesu. Okubuhlungu uJudas Iscariot wayenza intando kaNkulunkulu, kodwa uJesu yamdabukela ukuthi ngabe ngcono bakazalwanga. Ngakho kungenzeka nawe khona izimo odlula kuzona ezinemnandi, kungenzeka ukuthi kuyicebo likaNkulunkulu, wena thobela icebo likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani ngawe. Ingakho ngithi ngesinye isikhathi intando kaNkulunkulu ayi-understandeki, ijulile ngendlela emangalisayo, kodwa wenza sure ukuthi yenzeke. Ngoba kuJob 42 verse 2 uthi akekho ongavimba icebo lakho, akekho ongama phambi kwakho. Waphinde waprofetha uMose e-Exodus, wathi ngizakuqothula ukukhunjulwa kuka-Amaleki phansi kwezulu. Ngizoqothula ukukhunjulwa ka-Amaleki. Nomprofethi uBalamu, abathi uBileam ngesizulu eBhayibhelini, waprofetha ngokubhujiswa ka-Amaleki kuNumeri 24 verse 26. Kwaze kwafika amadodana kaSimiyoni, kuthiwa ngesilungu kama-Simeonites, iwona afika abaqothula chitha yonke insali ka-Amaleki. Namhlanje sinayo Amaleki, kodwa lo wayinikeza ukuthi akwenze uSawuli akakwenzanga. Yikho isihloko sithi Bamba ukusho kwakhe, ngoba uma ungalenzi izwi uNkulunkulu akunikeze lona usenkingeni. Uzoliyeka wena sihambe isibusiso sakho, ukhona uzolenza athathe isibusiso sakho. uNkulunkulu wethu-ke mayeseyikhulumile into, lithi izwi lenkosi uyalilinda izwi lakhe. Ngike ngayithinta lonto kancane la sikhuleka intercession. Jeremiah 1 verse 12 uthi, wayesethi uJehova kimi, ubone kahle ngokuba ngiyalilinda izwi lami ukuba ngilenze. Ubone kahle ngoba ngiyalilinda izwi lami ukuba ngilenze. I-Amplified Bible ithi, then said the Lord to me, you have seen well, for I am alert and active, watching over my way to perform it. Kuzakala kucaca kangcono uma ulalela i-Amplified. Lithi inkosi yathi kimi, ubone kahle ngokuba ngiqaphelile futhi ngizokwenza. Angazi ukuthola njani iBhayibheli lithi I am alert and active. Our God is active and alert. Akenzi izinto noma kanjani.
So uthi I am alert and active, watching over my weight to perform it. Nkulunkulu noma ngabe wenzani, u-alert and u-active ukuthi abone izwi lakhe liyayenza into ayishilo. Angazi ukuthi uNkulunkulu yini ayihlela ngawe, yini afuna ukuyenza ngawe. Mawufunda ama-1 Corinthians chapter 10, uthi umpostoli Paul, angithanda ukuba ningabi nalwazi ngokhokho bethu. Bonke babe phansi kwefu, bonke bawela ulwandle olubomvu, bonke badla kudla kunye kamoya, sinkwe sekhe ezulwini, kodwa uNkulunkulu wayengathokozi ngabo bonke. Okungukuthi singahlala sonke la endlini, sihlale sonke ekhaya lezwi, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu uthokoza ngathi sonke. Nansi into ebuhlungu, abanye bakhona la endlini bazofeza icebo likaNkulunkulu akalibhale kwabaseKorinte, sengikhohlwe ichapter, lapho ethi kumelwe kube khona ukwahlukana ebandleni ukuze kubonakala abaqinisile. So kuzoba nabantu abamelene nebenza iqiniso ebandleni elilodwa, ngoba kufanele kwenzeke izwi lakhe alikhulumile. Ngiyadabuka uma wena uzowela kwabaphikisa abaqinisile, ngoba uzobe ufeza izwi nenjongo kaNkulunkulu, kodwa ufane noJudas Iscariot, sikudabukele singabe ngcono ba uzange uzalwe. So ibandla leqiniso linabantu abamelene neqiniso, ngoba uNkulunkulu ushilo ezwini lakhe wathi kufanele babe khona ukuze kubonakala abaqinisileyo. Ziqaphele ungabi sohlangothini olumelene neqiniso, ngoba umvuzo wesono ngukufa. So ke uthi uNkulunkulu ke, you have seen well, for I am alert and active, watching over my way to perform it. Ubone kahle ukuba ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze. Ngisho izethembiso zakhe uNkulunkulu uyazilinda ukuba zenze. Lento asithembise yona ungagudluki. Abaningi bapholele uthando lokukholwa, bathi kade savela kuthi uJesu uzobuya. Wathi uPope wathi uJesu sekhohliwe ukuthi wathi uzosilanda. Kusho umholi okuhlonipheke kangaka webandla elikhulu kangaka uphikisana nezwi lithi uJesu sekhohliwe. Akusikhona ukuthi ukhohliwe, ufuna bonke abantu bafinyelele ekulazini iqiniso, ufuna bonke abantu basindiswe, usinikeze ithuba. Abanye bethu bahlezi la banikeze i-second chance. Mhlawumbe uyitelile i-second chance, usulengele ekufeni, wabona uzofela emanyaleni, wakhuleka wathi Nkosi ngiyacela ungiphe ithuba lesibili. Mhlawumbe ulitelanga kodwa ukuzwele wakunika. 2 Corinthians chapter 1 verse 20 ngikhuluma ngezethembiso. Lithi ngokuba noma izethembiso kaNkulunkulu ziziningi kangaka, kuye zinguyebo, ngakho-ke ngaye zingu-amen, futhi kudunyiswa uNkulunkulu ngathi. So uNkulunkulu nezethembiso ezwini lakhe ufuna ukuzenza ngathi ukuze kudunyiswe igama lakhe. Kukhona nama-punishment izijezi sazibhalile ezwini lakhe ngokukhulu ukudabuka kwakhe, nazo uyalilinda izwi lakhe ukuthi lenzeke. Wena-ke uma uthatha isinqumo sokungamvulela uJesu angene enhlizweni, uzolenza izwi lakhe ngawe elibi. Uma ethi kunabantu abazophonswa esihogweni, izwi lakhe lelo uzolilinda abaphonswe esihogweni. Wena uzojoyina, uzothanda ukuthi cha mina ngifuna ukuthi ngene kulabo abazophonswa esihogweni. At the end of the day kuzobe kuyizwi lakhe. Bamba ukusho kwakhe, kukwena ukuthi ubamba ukusho kwakhe. Kunamagama u4 asemqoka akhulunywa uNkulunkulu kuSawuli okwakumele awabambe, nami ngithi abambe namhlanje. Amagama nje awu4 kuleli vesi esilifundile.
uthi hamba unqobe, uhamba ngizomphinda ngamabomu khona kuzokwenza isense. Hamba unqobe, hamba uchithe, hamba ungahawukeli, hamba uyobulala. 4. Funde kahle uverse 3. Hamba manje unqoba ama-Amaleki, uchithe impela konke nakho, ungahawukeli kepha ubulala abesilisa nabesifazane nezingane nabancelayo nezinkabi nezimvu namakamela nezimbongolo. So lawa amagama u4 asho kuSawuli, asho noma ubani ophendukayo osindiswayo. Hamba unqobe isithe singuSathane, hamba uchithe zonke izinto zikaSathane ezikuwena, ungahawukeli lutho, ubulale. Benze njani abazalwane? Roma chapter 9 verse 20, mangisakhumbula kahle, uthi ibumba lingasho nikwakubumbayo ukuthi wangenzelani ngathi. And bayahlupha laba bazalwane, bayavutha emoyeni, baqhuma inwele ekhanda, bathi bakhonza uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu hamba unqobe, uchithe izinto zesithe emzimbeni wakho. Baqhuma inwele, bafaka amathiti, bapende inzipho, benze yonke into ngasho icabanga, bama phambi kwebandla bakhulume ngezilimi, kodwa bayahluleka ukuchitha. And mawuhluleka ukuchitha awuzunqoba. Lithi ungahawukeli. Musuyibuka into yakho ethenge ngemali enkulu, kanti uyithenge uNkulunkulu akayifuni. Ungahawukeli. Lithi bulala. Bulala. Azathi umpostoli Paul, bulala inyama yakho, bulala amalunga akho emzimbeni, abe izinceku zokusebenzela ukulunga ngoba kade sebenzela uSathane. Uma ungazenzile lezi zinto ezintathu, unumber 2, 3 and 4, ngeke unumber 1 enzeke. Ngeke unqobe ungachithile, ngeke unqobe ungahawukeli, ngeke unqobe mawungabulali. Mawuhawukela ngoba kuthi ungahawukeli, mawena unesihe, khona abantu abanesihe, athi uNkulunkulu musuyigqoka lento enje, esikhundleni sokuyithatha ishise uyayithatha ayinikeze abanye abantu. Unamabhlukwe lomsisi noma umama ahamba ayopha abangakholwa, athi ngeke ngilahle la mabhlukwe. Wenzani mawenze njalo? Uyahawukela. Hawukela izinto eziqalekisiwe, awubulali, wenza njengoSawuli. Hamba unqobe, hamba uchithe, hamba ungahawukeli, hamba ubulala. Uverse 7 uverse 9 yaqhumana. uSawuli wahlula ama-Amaleki kusukela eHavila kuya ngaseShuri elingaphambi kweGibhithe. Lithi ke uverse 7 wawahlula. Mina ngithe ngeke wehlule, uzoba uhlulile uma ungachithi, uma uhawukela, uma ungabulali. Lithi ke uverse 8 wabamba u-Agagi inkosi yama-Amaleki esaphilile, wachitha impela bonke abantu ngesiko lwenkemba. Yezwa-ke manje, wachitha bonke abantu kodwa wabamba inkosi. Uzosho kanjani ukuthi wanqoba inkosi engayinqobanga, inkosi engayibulalanga? Wena kwazi yini inkosi empilweni yakho? Kwabanye inkosi ukuziphakamisa, ukuphakama, ukuzazi. Uzumbona umuntu ehamba enyathele, enyathela insizwa yakwabo izwa kahle iyazizwa, enyathela intombi yakwabo iyazizwa, iziphambanisa inyawo. Lokho kwenziwa lapha yakona obuhle, ubona ukuthi cha impela ayino uyazizwa. Bangu Agagi inkosi ekubusayo ebulala, ungabi nesihe phezukwayo. Lithi izwi lenkosi wabamba u-Agagi inkosi yama-Amaleki esaphilile, wachitha impela bonke abantu ngosuku lwenkemba. Kepha uSawuli nabantu baye ku-Agagi nezinhle ezikhulupheleyo zezimvu nezezinkomo
namawundlu nakho konke okuhle babengavumi ukuqeda lokho. Kodwa zonke lezi zinto ezidelelekileyo ezondileyo baziqeda. uNkulunkulu akashongo ukuthi abakhethe. uNkulunkulu akashongo ukuthi bulala lokhu yeke lokhu. Mayisethe uNkulunkulu into akayifuni, akaguquki, akanaso isithunzi sokuguquka. Unguye nje. Ngeke bangaleke uzwa abanye abantu bethi uNkulunkulu uthekile kudlula inyanga embili ezintathu. uNkulunkulu usethe, kanti uyaguquka uNkulunkulu. Ukuthuka uNkulunkulu lokho ukhombisa uNkulunkulu akalazi kusasa. Ukutshela into yamanje akuyashintsha umqondo wakhe ayingenzi iphutha la. Ayisengiyashintsha manje. Sengizomtshela ukuthi iqiniso lithi lo muntu akamazi uNkulunkulu akalazi futhi izwi lakhe akakazaliswa. Asinayo thina uNkulunkulu oguqukayo. Njengoba ngisho nje ngithi akasitsheli la ufuna siye khona, kodwa uthi ngilandele. Wakusho kuAbraham lokho. Wathi Abraham phuma ezweni lakini, Genesis 12. Phuma ezweni lakini uphume ihlotsheni zakho. Uphume endlini kayihlo uyezweni ngiyakukunika lona. Akamtshelanga ukuthi phuma endaweni ethile, cha. Ngihamba uyezweni engizokunika lona. Wona uAbraham waphuma noLoti. Bahambe bexabana endleleni abelusi babo ngemfuyo. Wabuka uAbraham wathi wena ungumzalwane, ungumfowethu. Ukhazini wami noma ungumshana wami. Khetha la ufuna ukuya khona. Uhambe. Ubula ke kukaLoti wakhetha iSodoma. Wahamba ohlala eSodoma. Ngesikhathi esisuke ehamba uNkulunkulu wakhuluma. Kade ethula uNkulunkulu wathi Abraham la umkhona ile ndawo ebengifuna uze kuyona. Kunezinto uNkulunkulu angatsheli zona uzuhlukane nabantu labo ongafuni ukuhlukana nabo. Ubabulale empilweni yakho. Ngoba uzothula uNkulunkulu angakutsheli ukuthi usufikile. Ngoba ubengazange akutshele ukuthi uyaphi. Uthe nje phuma uhambe. Uthi Abraham buka la kuphela khona amehlo akho yizwe leli engizokunikeza lona. Abraham ufikile la kiwa khona. Ukuba kahlukananga noLoti wayizodlula ahambe. Hlukana nezinto uNkulunkulu angazifuni ngoba uzodlula endaweni uNkulunkulu afuna uhlale kuyona. Bamba ukusho kwakhe. Basuka ke bayidine ikhuluphelele. Benze njani bayibulala ezondileyo. Uverse 10 verse 11. Laselifika izwi likaJehova kuSamuel. Lathi ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi ngokuba ubuyile kungilandeleni kafezanga amazwi ami. uSamuel wathuthela wakhala kuJehova ubusuku bonke. Hawu baba uNsibande ngani uthe wena uNkulunkulu akashintshi. Nakho sekuvela phethe uNkulunkulu wazisola. uNkulunkulu wayazi embeka uSawuli ukuthi uzowaphi. Phela ukuba uNkulunkulu wabeka umuntu ongezukuwa ngaba sinayo into ezosicorrecta thina. Uthi umpostoli Paul zilotshelwe lezi zinto ukuba zisize. Ngesikhathi uNkulunkulu eyisola ukuthi umbekile wayefuna sazi ukuthi uNkulunkulu kuhamba kambe kufika isikhathi azisole ngomuntu. Hayi ngoba wayingazi ukuthi uzoyisola. Hayi wayekwazi kahle wayiplanile futhi. Wakuplana ukuthi uzohamba kanje. Yingakho mayibeka uDavide ethi ngimtholile wenhliziyo yami. A man that is after my heart. Still naye loyo wona uDavide wathatha umkaUriya. Ngoba kusho ukuthi ngoba usengowenhliziyo kaJehova akasezukona akekho emhlabeni. Kodwa kumnandi mawusuwonile woza ukhale uNkulunkulu uvuma isono sakho. Athi uDavide kuHubo 51 verse 17 imnikela uNkulunkulu angayideleli inhliziyo yaphukileyo nomphefumulo odabukileyo. Uzoba khona kanjani umphefumulo odabukile nenhliziyo yaphukileyo mawungasoni? Angisho ukuthi hambe yokona ngamabomu. Ngoba maHebrew 10 verse 26 athi wona ngamabomu awukho umnikelo ngesono.
phela ukulindela umlilo esabekayo uzoqeda amaphikankani asoni ngamabomu kodwa uyasazi uNkulunkulu ukudala kwethu siwuluthu uyazi uNkulunkulu ukuthi sifana nembali yotshani eqhakazayo ukufika umoya uyiphephethe mawusuyiphephethe iyahamba ingabusayazi indawo yayo umuntu loyo mayisefile umuntu mayingavuka nje uzobe engasakuboni wena engasakwazi engasazi ukuthi uyindodana yakhe ngoba memory has been erased so sifana nembali yotshani kodwa kusho ukuthi ubenza iphutha uNkulunkulu no akalenzi iphutha kodwa ufuna ukucorrecta thina kulotshelwe ukuthi sifunde sazi uNkulunkulu wayenze indlela yokunikela uJesu abethele kodwa ngoba ufuna ukusebenza ngabantu ukuze sazi ukuthi khona abantu abamphikayo uNkulunkulu njengoJuda Iscariot wamdala uJuda wamdalela ukuthi amphike ngiyadabuka nawe udalelwe ukugcwalisa umbhalo omubi 2 verse 10 ke no 11 laselifikizwe kaJehova kuSamuel lithi ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi ngokuba ubuyile kungilandeleni kafezanga amazwi ami Samuel wathukuthela wakhala kuJehova ubusuku bonke sifuna amadoda nomama abathukuthelayo umzalwane ona abathukuthelayo umntwana kaNkulunkulu edlisono lithi wathukuthela uSamuel wakhala kuJehova ubusuku bonke kodwa khona abantu abasizakalayo ngomzalwane wayo asizakala xoxe kuphuzwa amatiye ahlethwe kodwa indoda kaNkulunkulu yenzani iyakhala babusisiwe abantu abakhalayo ngabantu abaphuma endleleni bebanxusela ukuthi uNkulunkulu abasize ozelo uNkulunkulu uyathukuthela khale uma ebona umuntu engakubamba ukusho kwakhe bazalwana sibambeni ukusho kaNkulunkulu mawufunda amaHubo 15 verse 4 isimo songoka kaNkulunkulu uverse 4 uthi obuka onengekayo ngokuza kumenyanya kephe bazisa abamesabayo uNkulunkulu mhlambe lithi make more sense leli verse wabantu abaningi labadida onesimo sikaNkulunkulu ubuka onengekayo ngokuza kumenyanya kephe bazisa besaba uNkulunkulu yilento eyenziwe uSamuel mayiqala ngethi uNkulunkulu ngiyazisola ukuthi ngibekile uSawuli inkosi uSamuel wabuka uSawuli ngokuza kumenyanya wakhala phambi kaNkulunkulu wathukuthela ethukuthelisa ukuthi the whole king ordained by God himself kodwa ibamba kusho kaNkulunkulu so uNkulunkulu ufuna abantu abamelene naye bezibiza ngabantwana bakaNkulunkulu sibenyanye usiyamazisa umuntu omesabayo uNkulunkulu uyichaza kahle kuMpostoli Paul ngoba seKorinte bokuqala chapter 9 verse 11 ngalilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe zalomhlaba cha ngalilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe okokuqala nje masi-analyze uverse 9 usitshela ukuthi incwadi ezabhalwa uPaul zingaphezulu kwezimbili ebhalela abaseKorinte ngoba usho u1 Corinthians uthi ngalilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe yipi futhi manje okungukuthi khona incwadi engaphambili kwalethini sithi abaseKorinte bokuqala yadukayo ngoba lethini sithi abokuqala kuyena abesibili ngokuthi ngalilobele asidlulele uthi ke ngalilobele encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe angisho verse 10 izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphangi nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe niwele ukuphuma ezweni cha asinandaba nefebe izidayisa imizimba la asinandaba kepha verse 11
manje ngilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Yilento eyenziwa uSamuel. Mayethi uNkulunkulu ngiyazisola ukuthi ngibekile uSamuel, ngibekile uSawuli, uyathukuthela uSamuel ukhala inyembezi. Bese kusekela amaHubo 15 verse 4 lithi obuko nengekayo ngokuza kumenyanya. Uthi uPaul ningahlangani nomuntu ozibiza ngomzalwane uma eyisifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma eyisithuki, noma eyisidakwa, noma engumphangi, ningaze nadla nokudla nonjalo. Yikho lokho ukubuko nengekayo ngokuza kumenyanya. Asimfuni la ebandleni umuntu owenza lezi zinto ezibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Umuntu ohamba imisebenzi, izinto zamadlozi, ngoba nakuthiwa zisekhaya, noma kuthiwa yena uyinkosana, noma kuthiwa kanjani, akafuneki umzalwane ohlanganyelayo enza izinto zokungcola, ngoba thina kufanele sibandlulule yena singadli ngisho ukudla nonjalo. Laba bangabantu abahlulo ukubamba ukusho kwakhe. Sithi namhlanje Bamba ukusho kaNkulunkulu. Noma ngabe kukubiza ukuthi bulala, noma kukubiza ukuthi uchithe, noma kukubiza ukuthi ungahawukeli, ngisho ingane yakho izala, musuyivumela izofaka intombi la ekhaya, musuyivumela izofaka isoka la ekhaya, musuhawukela, chitha, bulala. At 2 verse 13 sikhuluma ngoSamuel chapter 15 1 Samuel. uSamuel wafika kuSawuli emva kokuthukuthela kwakhe nokukhala. Wafika kuSawuli. Mayefika nje wenze njani uSawuli? Ngoba inhliziyo necala iphumula. Akakakhuluma uSamuel, akawuvula umlomo. Seshoqala. Mawubusiswe nguJehova, sengifezile izwi likaJehova. Qamba amanga. Qamba amanga. Akakubambanga ukusho kaNkulunkulu. uSamuel wayesethi kuthini pho lokhu kukhala kwezimvu ezindlebeni zami nokukhala kwezinkabi engikuzwayo na? Umulenzini izwi likaJehova, kuthini lokhu kukhala kwezimvu? Abantu baqhamuka bezositshela iprofethi eyinkulu, kodwa bapenda imlomo, bapenda inzipho, baqhuma amashiya. I just wonder ukuthi muphi lo Jehova bathi ukhulumile, imuphi lo moya ingcwele bathi uthele. Ngiyadabuka ngoba uJesu kubekile kuMatthew chapter 12 wathi othuka noma ohlambalaza umoya ingcwele anokuthethelela mina kwelizana. Bathanda kabi lo hlobo lwabantu ukuthi bathi umoya ingcwele uthele. Kuyini pho lokho okugqokile? Kuyini pho lokho okwenzayo ngasese abantu bengaboni? Kuyini pho lokho okucabangayo lemizindlo yakho? Uthi uSamuel, kuyini pho ukukhala kwezimvu endlebeni zami uma uthi ulenzile izwi? Bathanda kabi ukuzincoma, bathi baneziphiwo zokukhuleka bona, baneziphiwo zezilimi. Uthi umpostoli Paul 1 Corinthians chapter 13, noma ungakhuluma ngezilimi zabantu nezeyingilosi manje ungekho uthando, uyinsimbi encencethayo. Akunamsebenzi, asithuswa izilimi thina. Asithuswa iziprofeti, asithuswa ukukhulekela abantu basinde, asithuswa ukuthotshelwa amadimoni. Thina sifuna into eyodwa ukuthi igama lakho lilotshiwe na ezulwini. Usho njalo uJesu uthi ngajabuleli ukuthi amadimoni anithobele. Suku umuntu eyinwebe la, ngikhulekela abantu basinde mina. Ngenza ukuthi nokuthi uyajabula lo. Ngoba ukwenza ngamandla akho, thina sinamandla okwenza konke ngawo siqinisayo. Philip chapter 4 verse 13. Asikwazi ukuziphakamisa, udumo uNkulunkulu uyalufuna, amaHubo 115 verse 1. Uthi ngeke alihlukanise udumo lwakhe nomuntu.
kodwa abantu balithanda ukulithatha udumo balenze olwabo. Yini engikuzwayo na? Okwani lokhu kukhala kwezimvu nokweyinkomo na? Ndakababa isono sakho sokufumana. Ngake ngayixoxa le ndaba yobaba othize ngapha eduze nje ayikude kakhulu. Ngcono ngisho indawo ethe kwabanzi ngapha emthunzini, ishe ngasho igama le ndawo ngempela. Ukhalezi selikhulu kakhulu, ngizothi ngiyamusho lo muntu bavele bamazi akuseshumayela ngosibanibani. Ngcono ngithe emthunzini. Kuthiwa lo baba wayintshontshe inkomo umsebenzi wakhe, bemesaba bebazi abantu kodwa bemesaba. Lafika usuku lokugula, wagula. Kuthiwa wayelokhu ebiza ngaminye imizi, athi nazi inkomo zakwasibanibani zingivimbile endleleni angikwazi ukuhamba. Babizeni nixolise. Bethi masebethi bayafika vele kuvaleka ukukhuluma akakwazi ukuxolisa. Bahamba banelo kuhamba bize sisibongo. Neza kwasibanibani zathathwa yimina nazi zingivimbile. Ngoba isono sakhe umuntu siyamfumana, Numbers 32 verse 23. Kepha uma ningenzi njalo ubhekani nonile kuJehova, yazini ukuthi isono senu siyakumfumana. Umuntu uphila isono sakhe simfumana. Yingakho kufanele zishiswe izinto ezitholakala ngendlela engafanele. Ngoba uma ungazishisi hayi zizokufumana. Isono sakho sizokufumana. Mhlamba ke sibuye kancane lento. Noma singaba sidala kangakanani isono sakho senzile, your sin will find you out. Sizokufumana. Sizomfuna umenzi waso size simthole. Yayibona le ndimba isivesa. Kumnandi wena ukuthi uphume uhambe ngewindi uya kumfana kuthi ungaphumi. But ngalelo langa ukuphuma kwakho uya kumfana kuyofuna wena ukufumana. Isono esizofuna wena. Isono sobe sifuna umnikazi waso. Ithi English version. But if you do not do so, then take note you have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out. Be sure your sin will find. I'm not today. Isono sakho sizokufumana. Akuzobe ngase wena usifuna. Uthi uNkulunkulu ngicabanga ukuthi Genesis 4 ekunikeleni kukaKhayini noAbel usethi kuNkulunkulu, Khayini unyukumaleleni na? Isono sihleze emnyango kodwa ukunqanela kwaso ukuwe. So isono sizihlalele lapha sinankingi isono. Ukukhombisa isono siyaphila. But ilast yaso ukunqanela kwaso kukuwe. Yingakho kufanele ubulale amalungu omzimba angasebenzeli isono. Ngalesi sikhathi ke sisaphila emhlabeni, isono sihlezi lapha kude kodwa ukunqanela kwaso kukuwe. But luyeza usuku lapho isono sizofuna wena sikufumana. Hayi angazi ngikhothi niyalizwa lelizwi. Numeri 32 verse 23. Kepha uma ningenzi njalo kanjani? Uma ungakubamba ukusho kaNkulunkulu, uma ungenzi uNkulunkulu into athe yenze, hamba manje unqobe ungahawukeli, uthithe bese uyabulala. Uma ungazenzi lezi zinto eziwu4, isono sokufuna size sikuthole. Hayi sizomfuna umenzi waso. Akukho okufihliwe ongayikwambulwa. Sho njalo uJesu kuLuka 12 verse 2 no 3. Uthi akukho kusitshekelweyo ongayikwambulwa nokufihliweyo ongayikwaziwa. Ngakho ke konke nikhulumayo kumnyameni kuyakwaziwa ekhanyeni. Nalokho enikhuluma endlebeni emankamelweni kuyakumenyezelwa phezulu kwezindlu. Ngoba abantu bakuthanda ukuhleba. Lento ikhuluma endlebeni yomuntu uzumtshela ungatsheli umuntu. Usuqedile.
yazi kungcono ukukhuluma into ungasho ungatsheli umuntu noma uke wathi ungatsheli umuntu iyamshisa lento hayi iyamshisa uzogcina etshela abantu waphela nabe ikhulula iyamshisa zonke lezo zinto uthi uJesu zomenyezwa phezulu kwezindlu akukho kusitshekelweyo ungayokwambulwa your sin will find you out sono sakho sizokufumana ngakho ke konke likhulume kumnyameni kuyokwaziwa ekhanyeni nalokho elikhuluma endlebeni emakamelweni kuyakumenyezelwa phezulu kwezindlu Joshua 6 verse 18 kodwa zidineni nina kukho okuqalekisiweyo ufuna lapho seliqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo nilenze ikamu libe ngeliqalekisiweyo nilihluphe zidineni kukho okuqalekisiweyo into mayisethe uNkulunkulu akayifuni iqalekisiwe leyo funa lapho seliqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo nilenze ikamu libe isiqalekiso nilihluphe kusho ukuthini lokho kusho ukuthi izinto eziqalekisiwe zenza ikamu liqalekiswe ikamu ibandla likaNkulunkulu izinto eziqalekisiwe uzolimaza ibandla likaNkulunkulu kuba liqalekiswe uAkhani wathatha ingcebo okungafanelanga ithathwe sahlusha isizwe sakwa-Israyeli waze wakhuluma uNkulunkulu makhuleko ukuthi khona umuntu phakathi kwenu uthatha ukuqalekisiweyo ngifuna ukukutshela ukuthi ukusebenzisa kwakhe izinto eziqalekisiwe uqalekisa ibandla izinto eziqalekisiwe ziyahlupha ibandla ayanciphile uverse 18 kaJoshua 6 kodwa zidineni nina kukho konke okuqalekisiweyo ufuna lapho seliqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo nilenze ikamu libe isiqalekiso nilihluphe izinto zenzayo izinto ezimbathayo uNkulunkulu mayithi akazifuni iziqalekisiwe uzohlupha ibandla ngakho bheka basopho uzokushaya uNkulunkulu ngoba akabafuni abantu abathitha ibandla lakhe uthi mayikhuluma ngebandla kuMateyu 16 uthi ngizolakha ibandla lami amasango eHadesi awayokulehlula amasango eHadesi umbuso kaSathane uzama ngawonke amandla ukuchitha ibandla likaNkulunkulu musuvuma ukuba isisebenzi sikaSathane uzochitha ibandla likaNkulunkulu ngoba mawulichitha uNkulunkulu uzokuchitha bamba ukusho kukaNkulunkulu phela uma ucele asikhulekele uNkulunkulu sicela asikhulekele sibongelise enkosini Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga ngalesi sikhathi uNkulunkulu wethu usukhulumile sicela ukuba enhlizweni zethu sihlolisise khulumile kakhulu ezwini lakho ukuba senze njengokushilo sihambe endleleni njengokusiyalela kwakho noma ubani olalela iphimbo lakho enze njengokukutshelile siyabonga uNkulunkulu wami ukuthi uyaphinda uyakhuluma futhi encwadini kaJoshua njengoba ukhulumile nakuDuteronomy wathi umuntu angakufaki endlini yakho okuyisinengiso kuJehova noma uqalekiswa siyabonga uNkulunkulu wethu ukufundisa kwakho kuyasithobisa benza ukuba sihlale njalo siyibuza sithi sasenzeni basifumana umuso ngalo shilo kade khuluma wathi bakhethile ababizelwe kule ndawo siyabonga uNkulunkulu wethu sisizeke Baba sihambe nawe singathulumi endleleni sikhombe la usikhomba khona sivume ngoJesu Kristu Nkosi yethu uma bekhona abafuna ukukhuleka kanye nami Roma 10 verse 9 ngicela basukume abathandayo
ukuthi namhlanje ngiyafuna ukuphinda ngimvume uJesu, ngiyafuna ukuphinda ngisho Roma 10:9 abasukume ukuze bashobane nami Roma 10:9. Mina ngiyathanda ukumphinda, kodwa ngiyamema abantu abathandayo. Mina nje ngizomusho, and mangimusho ngizobe ngimvume uJesu njengoba kufanele simvume zonke izinsuku. Basukumile bonke. Kulungile-ke, siyambonga uNkulunkulu. Ngicela siphakamise izandla nisho emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi, ngibambe ukusho kwakho kuze kube usuku ongilanda ngalo ngekhaya ezulwini. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngilungile nimile nje, ngizokhuleka. Baba, egameni elihle lomfelo wethu Jesu, namba abantwana bakho, ngiyacela uNkulunkulu wethu nomusa ukuba usize kube yilo naloyo esesikhulekile naye abaseRoma 10:9 ukuba wenza uverse 10 wakhona uthe umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga, makube yilo naloyo kube ukulunga okuvela ngokukholwa egameni lakho. Ngiyacela Nkosi ukuba usize kube yilo naloyo akwazi ukubamba ukusho kwakho, kube yilo naloyo ahambe anqobe, kube yilo naloyo achithe othe akuchithwe, kube yilo naloyo angahawukeli izinto zesitha kodwa abulale aqede aqothula amaleli ngoba ushilo wathi awafuni phansi kwezulu kodwa thina siwafuyile. Ngiyacela Nkosi ubonakalisa amandla akho, usize kube yilo naloyo ngoba ushilo ku 1 Corinthians chapter 15:57 wathi makabonge uNkulunkulu sipho ukunqoba ngenkosi yethu Jesu Kristu. Siyacela-ke Nkosi ukuba yilo naloyo aphume la esengumnqobi, aphume la esekwazi ukumelana nesithe esinguSathane, esiyibhube eselibhodlayo elibanga umsindo kuphela kodwa alikwazi ukwenza lutho ngoba wena walinqoba esiphambanweni. Siyabonga ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu osezulwini, siyakhuleka ukuba isibusiso sakho sehlele phezulu kwalo naloyo, nothando lwakho uNkulunkulu Baba nokuthula kaMoya oNgcwele makube phezulu kwalo naloyo phakathi kwethu, uzubuye Nkosi ulanda ibandla lakho. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, nihambe nibe nokuthula kwenkosi. Isimo sisasho njalo asikwazi ukushisa bazalwane, sobe simemezeleke noma sizwe ukuthi soshisane. uNkulunkulu abe nani nonke. Jesu Kristu inkosi.